Bad breath ngasakhathazeki siphathile isixazululo. Guys, you know unenkinga yokuphungelibe emlomeni. Why avoiding it? Don't avoid it. Sina umuthi utholakala nje container engaka. Sheda manje ngokuphethanga. Watholakala container engaka. Uphuza half a teaspoon uhlisa ngamanzi wasepompini. Ekseni before udla nantambama before udla. Twice a day nje uthi half a teaspoon before udla uhlise ngamanzi. Nantambama futhi half a teaspoon before udla uhlise ngamanzi. Liyaphela nya iphungelibe emlonyeni. Ufuna ukugcina abantu kuze kube nini? Ngoba uyabona uma ukhuluma like you can even see umuntu usakabhekele manje. Ula but umuntu usakabhekele. Uyazibuza ukuthi uceda nini. Yebona. Usemateksini udlulisa imali. Once wakhuluma wanathi sorry, in 3. Yes. Semene bavuna ama-window noma kubanda. Umuntu uyakubulisa hayi usaqala ukubuza ama direction. Uvela atheke. Ukhuluma nabantu nihleni yaxoxa. Saphamisa indamo saphefumulela phezulu because bayasuffocate. You see you have a problem. Asikho sokubaze bakutshela. You see you have a problem. Why avoiding it? Ulisibe sikhona isixazululo. Akuyona into embi uba ne-bad breath because awuzibizelanga yona. And into enhle ngayo ukuthi iyalapheka. But kubi mawuzoyi-avoida. Kubi kanjalo mawuzoyi-avoida. Uyothenga amaswidi kuze kube nini. Uthenga amaswidi phela noma ungawafuni. Awulikhalelanga iswidi awulifuni but ulithengela njengoba uyazi you have a problem. Uyozibe nenyongo. Uzokubulala inyongo. Uthenga amaswidi kuze kube nini. Kanti sikhona isixazululo sa forever. Half a teaspoon in the morning and in the evening before eating. Half a teaspoon. Makuphela that container, you bese iphele gone bad breath. You bese iphele gone ngeke iphinde futhi ibuye. Yangaphela ubuye kimi lo ukunika imali yakho. Ngeke ihlale ingapheli. Yalapheka. Uyavuka ugeze kahle amazinyo wakho, ugeza kahle amazinyo wakho. Mawuceda uthi half a teaspoon usiphuzele ehlise ngamanzi. This thing is special ngani because lento le ibulela from inside. Even if lento le ibuya phakathi, inuka from phakathi yayibulala. Kunini usebenzisa ama-products ahlukahlukene usiqedele i-bad breath ngapheli. Angeke iphele because lento le ibuya from inside. Ziningi izinto ezibanga ukuthi umlomo unuke. Ukudla okushisayo, ukubhema, kuphuza utshwala, even wes isichitho. Sikhona isichitho sokuthi umuntu anuke umlomo. So lay lapha noma ngabe ibangwa yini. Bleeding gums, ukulimala la emaceleni lenyama le lapha phakathi emlomeni, ukubhema, inkinga phakathi la kuwe noma ngageza kanjani amazinyo after a few minutes so nephunga elibi. Iyaphela yonke lento leyo. Ukumisa into eshisa nento ebandayo at the same time, yabona? Iziningi into ezibanga ukuthi kube nenkinga but lo muthi lo ushaya from inside. Inside noma ngabe into leyila somewhere la emlomeni izinyo libolile etc. Izophela bad breath. Even if ile phakathi izophela bad breath. Have a teaspoon ekseni ntambama. Ungayi-avoid. Ulibele usiphathisa inhliziyo ebuhlungu abantu bangasakwazi ukuthi bahlale nawe. Mawufikile wena bazi ukuthi uhamba nini. Ngento elungisekayo. No. Mangabe unomuntu wakini, unepartner yakho, msize bad breath yatholakala ngamkhonto bezisenyanga yamacala. Yatholakala bad breath. Amanamba is 078 892 3264. Aya WhatsApp, aya phone. We deliver each and everywhere. Bad breath ikhona yatholakala. Ungali-avoid iphungelibe emlomeni. Ukhona usizo, please. Nikhumbuleni ukuthi inkinga nganasixazululo. Kuze into ibe inkinga, kusho ukuthi nesixazululo. Ngeke sangicabuza intombi yakho.